Angikhonza uJesu ofa njalo. Inkinga yami engihlupha ngalo Jesu ufa njalo nje, ufa ngoApril, afe ngoMarch, afe ngoApril, afe ngoMarch, afe ngoApril, afe ngoMarch, ngiyadideka. Angimkhonza uJesu ofa njalo, angimkhonza uJesu ozalwa njalo mhla ka25. Njalo inkosi, inkosi izelwe, ngiyafisa nami sengathi ngazalelwa izalelwe enhlizweni yami. Uzothandaza kubani ke njengoba uJesu ingane uzelwe phela uzothandaza kubani ngalezo nsuku? Macula sithi usesimele ezulwini lo wakho kubethelwe. Ngomgqibelo uthandaza kubani akakavuki ngesonto kwabafile wenzani? Bazalwane angifisi isikholo ukukholwa okuserious ngey'nsuku ey'thile abantu bona sebeyiconsa sebeyiconconsa sebeqonde bethe nto ngoba kuthiwa usuku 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 siye emhlungwini benkosi yethu ubona ukuthi into nje entsha ngempela khona into ezokwenzeka siye emhlungwini hawu kazi Maria kuthini kuwe uphi uMaria ngoba usemathuneni kazi kuthini kuwe Maria uma indodana yakhe izokhashelwa siyakhulekisa Maria qina ntombi uqina kanjani uMaria uqina kanjani uphi and umdlalo abazalwane and abantu bayawuthanda umdlalo uma ufuna ukubona abantu abaningi ekukhonzeni uNkulunkulu yilaba abathanda ukumkhonza kudlalwa abaserious bayingcosana abadlalayo inqwaba ngisho ethandaza lento ayihlangana ngikhuleka kuwe Jesu ngwele njengoba ulenga nje esiphambanweni oh ukhonza amadlozi ke namhlanje njengoba ulenga nje ngithi uzungibona emesiyo olungileyo njengoba ulenga nami ngilenga nawe yini yona leyo bazalwane mase sikholwa sifunda ngisho ukukhuleka asibhudi sikhuleka izwi asibhudi asidavuzi sikhuleka izwi ngoba umakoti uyacola uyezwa sewuyezwa ukuthi akumnandi kanjani uma icola uyezwa manje uyabona nje ubuvungaza ungundazela uyacola and la ngibona kahle khona tu ukuthi ucoleka kahle ke ngoba akufuneka ashaye ihlombe mayicolwa ngoba akumnandi mayicolwa kunezinto ezikhishwayo khona into ezifakwayo ezingangeni kamnandi Iring lena ifakwa ngensipho ayingeni kahle kodwa yiyo. Uyazi ngikusho lokhu sesiyathandaza. Inhliziyo zami ibuhlungu ngoba ukukholwa okungesikho bayakuthanda abantu. Ukube sonke lathi angithi vele lavele lafika lonakele vele ivangeli khuma lavele lafika lonakele kuzimpucuko okungezelona ivangeli manje ke sise sisenkingeni yokubuyisela inqola emseleni ayibuyeli ngoba kwezokhakhe hayi ivangeli kwezijalimani zomama hayi ivangeli bakhumula icholo bafaka ijalimani kwathiwa sebekholile imithi yiyo le abevele ethakatha ngayo kunje isidwaba sekho sekuyishweshwe futhi akasakudlisa etshwaleni ngoba akasayi etshwaleni usekudlisa etiyeni uthuthe ngale inkambeni nemithi yokudlisa uza ngapha etiyeni Ukuthula kube nani. Hayi bazalwane ukuthula kube senkonzweni. Amatshe masha imessage ndala. Mayindodana umuntu inikhulula. Ningabakhululekile impela. Mina bazane sengiyazi sengimkatshe ubomvu kushumayeleni. Alithandeki nje iqiniso. Uyazi uma ufuna ukuthandwa abantu khuluma amanga. Abantu amanga bayawathanda. Bawathanda noma bazi ukuthi angamanga. Bazi futhi ukuthi awazi ukubasiza kodwa makungamanga alungile akhulume. Amanga bazalwane, niyazi amanga, amanga lana akhokhelwa imali. Mhla uJesu wami evukile kwabafile, laba gadile bagijima futhi, hey, usevukile, kuthiwa bambani la, ningaphindi leyo nto nisho. Anothi mabenibuza nithe nilele, babengalele. Anothi anothi nithe nilele, nilele, nilele. Kwafika abafundi bakhe, bamenze njani? Bameba, bamtshontsha. Anosho njalo, bambani la. Angithi nani niyasebenza, nizile ngento eningi emsebenzini. Yebo, bambani la, thula umsini. Kuthiwa kuze kube namhlanje. Kuze kube nini bazalwane? Kuze kube namhlanje, ngoba amanga kanti ayabulalisa, ngiyawesaba. Aqimula uAnaniya noSafeli, baqimuka bequlwa amanga, behlulwa ukukhuluma iqiniso ukuthi yes, mase sidayisa iplasi, sayibona imali siningi, sathi nathi kuyihlephuhlephula, kwangeke bebikho inkinga. Kodwa bathi asithathanga lutho, bafa, ngoba amanga ayadayisa, number 2 ayabulala. Manje uma ufuna ukuthandwa nje ngabantu, qamba amanga, uthi bahle noma bebabi, uthi bangcwele noma bengcolile, uzokuthanda. Sindiswa lapho umuntu ethendeni, aye sonto lakhe, afike efakaze ngamandla kaJesu, bamncwabe. Uthi eqeda nje ukufakaza, bengiyisifebe, bengiganga, bengitshontsha, woza la la, akho sifebe la. Yes, bantu abami, khona isifebe la, zithi ifebe, cha, usho zona ziyazi ukuthi ziyizo, kodwa ayifuni ukuthi kuthiwe ziyizo noma ziyizo. Ngcono zivuma ukuthi aziyizo ukuze ihlale ziyizo, ngoba ivuma ukuthi ziyizo zizophenduka. Abangizwa abazalwane? Akakwazi ukuvuma qeda angayishiya indlela embi. Awu, amen. Manje amanga, amanga ayathandeka. Uma ufuna ukuthandwa abantu noma ufuna ukucela imali kubantu, icele ngamanga, bazoyikhipha. Abantu abafuni ukukhuluma iqiniso, sebehlula mina, bafuna amanga nje. Mina mangicela imali yabantu etendeni, ngikhuluma nje iqiniso ukuthi nginetende la, ngibiza imali engaka, ngiyalikhokhela, nginemoto ngiyayikhokhela, ngine-team iyahola, sisupporteni, ngikhulume nje iqiniso, lutho ukunikela. Bafuna amanga abantu, bafuna amanga. Into zakho zokathi zingaba nenorox. Funa uma ufuna ucela usizo kubantu kulethende, kule nyanga liyadliwa bazalwane, bazoyikhipha. Funa uzuqamba amanga, ngoba amanga bayawathanda. Alikho itende elidliwayo, alindawo mali ngakhokhelwa likhona, kodwa akaze kusho ukuthi seliyadliwa. Kodwa ukuze benikele, qamba amanga, ngoba bayawathanda abantu amanga. Omnye umfundisi, ngoba azi abantu bathanda amanga, wayeke icathulo zakhe zezinja, wathatha indala ebhobhoke ngaphansi, wawushumayeza ngazo, wathi ngibiziwe bazane ngibe nje, bakhala izinyembezi. Uma usumbuka lo muntu okade ashumayela engane icathulo, ngisho ingane yesikole ingenazo icathulo nje. Bathanda amanga abantu kuneqiniso, bayishaya imali. Niyangizwa kodwa uthi ngithini? Ufuna uma ngifuna ukucela kini imali, ngifaka ngilanda amahlipasi ekhehla lapha ekhaya elelusa inkomo. Uma wena ungibotshe lo ngaqala ukushumela ngo-1991, sengehlulwa ukucela isicathulo kuwe, ngihlala nawe plus, ngithe ngize ngizoma la ethendeni nesicathulo sibhobole, kwenze njani? Inkinga kuphi? Ukugula kona lokho. Kodwa ngoba abantu bayawathanda amanga, ukuze ubazuze sebenza amanga. Ah, uma ningabafundi bami, niyolazi iqiniso, neqiniso liyonenze njani? Liyakunikhulula. Aselikhulume bazwa, noma silingabhadari, silikhulume noma lingenayo isarali, kodwa silenze njani? Silikhulume qiniso. Amatshe masha, indaba indala. Ake sithi bazalwane, kwabase Efesu chapter 2 lapha kubo verse 14, lithi iBhayibheli uJesu ngomzimba wakhe wabhidliza udonga olwahlukanisayo olungibutha. Enza lokho kubili kube kunye. Fundele. Abasefeso chapter 2 qale kuverse 14. Ngokuba yena unguthula kwethu owenza kokubili kwaba kunye nowabhidliza udonga olwahlukanisayo olungubutha ngenyama yakhe ewenzile ize umthetho wemiyalo esezimisweni ukuba adale kuyena labo ababili babe muntu munye omusha enze ukuthula ngomzimba wakhe. Amen. Uyakuthanda uJesu. Yabo nje bahlangene kanje uSathana akathokozi. Amen. Uma abangcwele behlangene kunesibusiso esikhulu. Bayazi abazalwane babehamba kuqala uNkulunkulu nomuntu omusha kulesa sikhathi esafika ukuthi kwakwenzekani estadium. uNkulunkulu ehlonipha ukubona abangcwele bemunye behlangene ngoba kwakuvele kuyipurpose yakhe ukuthi ibandla lihlangane. Le ngicela ukuyikhulumela phansi bazalwane. Kwakuyintokozo, kuyintokozo. Beqala lenkonzo obaba Hombatho wawungathi umhlaba uyabhubha, uJesu uyabuya. Uzamazama umhlaba. Abantu babe uphatha umsakazo behamba ngogandaganda babophela umsakazo bethi angifuni ukuphuthwa inkonzo kaNkulunkulu nomuntu omusha. Omama ngubani nokwethemba beyizimbongi bevuswa uNkulunkulu leso sikhathi. Beyibonga inkosi kuzamazama istadium kuphenduka abantu kungashunyayeliwe. uNkulunkulu ehlonipha ukubona ibandla lihlangene. And I promise you ukuthi masingake simemezele lapho Lundi sihlangane nezinceku nabagcotshwa sithi siye stadium salapha. Kuthiwe nje Sunday ake silengise okhiye endlini zethu zokukhonza Sunday ke sikubeke ne Sunday esiya ngayo estadium njengabantwana bakaNkulunkulu abasindiswe bonke zonke zenxeba zasolundi zonke zaphuma ohlangothini ake siyohlangana estadium kanye ungayibona into engenzeka. Webazalwane laba hlale betefa bethi bona ngeke bafike eplaza ngenyawo ngalelo langa abantu ngeke bafune transport ngoba la phakathi ngabe khona ethi ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova bezibone sebese stadium bengakafiki nabaphethwe ngamadolo ayophela nabaphethwe amaqolo behambe bedumisa endleleni begijima bengekho late kukhona into ethi abangcwele bayohlangana estadium and umnikazi webandla uJesu kanye nomongcwele nokubazobe lihambela ibandla estadium ungayibona into engenzeka lapha masifika ngeke sibathandazele abagulayo ngoba isikhathi salokho siyobe singekho kodwa uNkulunkulu uyovele nje take over ngoba unity is the power. Anisho nithi amen. Ngifuna noma le le ngifuna sikhulume kahle ngoba kuba sengathi ukugxeka sikhulume nje. Uyazi ngikhulumela ukuthi enhlizweni yethu bazalwane silizwe icala. Angifuni mina sikhohlise kube ngathi njengoba kunje kuhle angithandi sikhohlise. Ngeke sidlulwe thina uShembe. UShembe benethempeli elilodwa nantiya lapha kwa A uShembe lodwa ithempeli. Ngeke thina sedlula uShembe. AmaRoma nanka ya. eSan Francis onke nawa la akhonza le phezulu thina ngeke sedliwe ngamaRoma thina niyangizwa ofakazi namba la ngezansi ngeke wathola amathempeli ofakazi ewuthula linye alikho msheli kwa A khonza lapho fakazi bakaJo amasabatha nanka lapha eB South onke amasabatha kodwa amaKristu lento ifika imjabhise nje uJesu ukuthi zonke izinkolo ziyabuhlonipha ubunye bazo kodwa uma kufika lenkolo e strong and i strong bazalwane uSathane futhi umelena nje ngoba uyazi ithi strong ayikho inkolo enamandla njengale uyibambe kuthe nje ayingahlangani Ngihlele ngizwa kubatshazwa kuthiwa akekho umholi onama onamakholwa njengoShembe amanga akekho umuntu onabalandeli njengoJesu akekho ngikhuluma iqiniso angisho laba abayisontelayo bengasindisiwe ngisho nje abasindisiwe nje akekho onabalandeli njengoJesu ukuthi ishwa lakhe uJesu umzimba wakhe izitho ayiphonsekele zaphonsekana ayifuni ukuhlangana ikhanda umzimba owodwa. Kodwa kuzokwenzeka. Asingayixaki futhi singalwi futhi singashayani kodwa sikhale ukuthi inkosi ayenze ngentando yakho. Ngoba kumele kumele. Uyazi le ndaba abunye bazana uJesu wabona ukuthi kuyishumayela kuzocasula abantu akaze ayishumayela wavela wayithandazela ku chapter 17 kuJohn wayikhulekela. Ngoba i serious ibucayi. Njengoba ngikhuluma lapha nje ibucayi ibucayi yenza ukungathi abantu sewuyaxeka. Ngoba njengoba ibandla lingemunye nje nami nami angikho muhle nami nginesandla ekutheni ibandla lingabe linye nawe unesandla kusho ukuthi sonke asikhathazeke uma vele umuntu othi singenze njani kusikhathaze ngoba vele bazalwane kahle kahle ibandla lokuthi kufuna libe linye uma kuthiwa kulotshelwa ibandla laseKorinte kwakusho abangcwele bonke baseKorinte behlangene ndawonye niyangizwa bazalwane kodwa namhlanje uma kuthiwa kulibandla lasolundi ngeke incwadi ithandwe umuntu eposini ngoba bazothi liphi ngoba maningi kanti linye kodwa ke siyeza isikhathi maduze sesizofika ngoba kuyinjongo enhliziyo kaNkulunkulu wena uyazi ukuthi uthanda kanjani ukuthi ngikhonze nawe nami uyazi ngithanda kanjani ngikhonze nawe lento lesi umoya kaNkulunkulu okithi ongasonti uyayilambela lento yobunye njengoba ula uzongisupporta ingoba ungithanda khona engithandayo phakathi kuwe noma inyama yakhe ingangithandisisi kahle kodwa khona lento ekuwe nalento ekimi ethandanayo ingani uyangazi ngishumayela liphi ivangeli ubungeke uze kodwa khona lento eyeqala lodonga lolo lwaziyo iyedlula ithi wozongibona wozongisupporta ngoba yona ilambile iyafunana angithi mina ngingumlenze wena uyingalo omunye uyisinqo omunye uyisandla lethi iyafunana noma sithanda singathandi bazalwane lesi sikhathi isikhathi sikamathambo hlanganani le bazalwane le ngifuna mina nani isigulise singayithathi kala ngithi ngeke mina thina nani sehlulwe ngamanaza abuhloniphe ubunazaretha bawo sengiphoxile sengiphoxile bazalwane ingane ngikhuluma into esobala ngenza umfanekiso ngithi mina ngeke bazalwane sehlulwe thina ngamanazaretha abuhloniphe ubuholi ba bukaShembe bese kuthi thina thina bakaKristu singabuhloniphi ubuholi bukaJesu thina ayikho into esiyibangayo ngoba mina ngiphumela na uphumela manje kufuneka umuntu ophumela nophumela sikhuza isiqubulo sika 37 Hezekiel mathambo hlanganani kusuka ithambo liye kwelinye ithambo bese kuba yimpi enkulu impela ngoba lento ekuwe naleke imanga ingahlangana yimpi enkulu impela mangathiwa amaKristu asindisiwe angisho abasonti amaKristu asindisiwe sinje sobe siseplaza silizingeza nje iplaza ka7 singakhulumi lotho hayi sihamba simemeza kodwa sesibatshela ukuthi ngo7 siyoqala soze sime ngo1 samba nje kuyophuma amaphoyisa ahulumeni ayomisa imoto kuvula imigwaqo kube khona ezovalwa samba sithi asifuna ukukhuluma siyobusisa nje uluntu sobe sinyathela samba nje sobe singasheshi ngoba sobe sihamba nezalukazi zethu khonto engenzeka ikhonto ongayizwa ngoba sikhona njengoba usathane ehlakaza nje uyazi ukuthi siyingozi kangakanani bamba-ke sengithandaza uthi-ke uJakobe hamba nogawula izinti bamba abafana bakhe bayagawula izinti sethi-ke zihlanganiseni bayihlanganise izinti uqala komdala uthi yephula uthi yephula akuphuleki kwaba komunye kwaze kwaba kusekugcineni mase behlule uthi akuphuki usethi ke qaqani baqaqa uthi akube yilona lo wathatha olwakhe ugongolo noma udondolo noma induku walo wayithatha yakhe wathi akwephulwe wathi phaqa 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 wasethi lokhu waqala uma nihlangene njengalenyanda enihlule kuyiphula niyonqoba kodwa manihlukene njengalezi nyanda seninihlukanisa kanje niyophela usathane usibambe lapho uyawazi ukuthi mangakanani amandla esina